Sanibonani bafowethu, sanibonani. Lo ndingelelayo uLusanda umfana waKhumalo, umfana weBhobo. Bathi iBhobo elincane kodwa inkulu. Bafowethu ngizomthulela na umsebenzi wami omusha shasha. Abadlwane beBhobo. Kade nilindile ngiyakhumbula bafowethu abantu bengibhalela bethi ndoda umsebenzi kanti wenza njani? Ndoda kade sikulindile. Ufuna lento kayihlo. Yabona befuna lento kababa kodwa bafowethu umsebenzi usukhona njengamanje. Ngoba nje ngizonethulela bafowethu ngizonethulela nalo icwecwe elisha abadlwane beBhobo. Okumsebenzi bafowethu omuhle kakhulu. Ngiyanithembisa futhi bafowethu kulokhu ukuthi ayi bafowethu impela iliyokhala impela. Niyophuma ngisho inyembezi bafowethu. Inhle into engiyenzile ngibambisene nabanye abafowethu abangisizile. Inhle kakhulu bafowethu ngiyathemba futhi ngizothokozela umsebenzi nojabulele. Kodwa kusekuncane lokho engisakwenza. Manje ngisaveza ubumina ukuthi mina ngubani ngenza okwami futhi oqhubule nami. Ngiseza kwenzobe sengikopisha noma ngilungisa ukuthi ngenze ukuthi. Okwamanje bafowethu ngisaqondene nje nalokwami. So bafowethu ngiyathemba ukuthi ngizothokozela umsebenzi bonke ama-digital platform uzobutholakala bese azobe khona ama-USB, ukhona i-CD, yonke into bafowethu izobutholakala. Bafowethu Mawufuna umfana weBhobo uLusanda, inamba engitholakala kiyo 066 570 9935. Bese ku Facebook ipage lethu original page ngoba maningi bafowethu abantu abayibiza ngami iBhobo elincane SA. Muzosearch nje iBhobo elincane SA bese ku TikTok uLusanda iBhobo elincane Khumalo, ku Instagram uLusanda iBhobo elincane Khumalo. Abafisa mhlawumbe ukungiqasha uyangithola enambeni ethi 066 570 9935. Ngiyabonga kakhulu bafowethu. Wothi uyazizwa ukuthi